Thatha decision mntakababa. Yileli thuba leli namhlanje ukuthi uhlanganise noNkulunkulu. Kukhona ngesikhathi bathi akuyekeleki, kodwa umoya oyingcwele uyakwazi ukukusiza ngoba bathi ungumsizi kithi. Noma ungasho ukuthi mina mvangeli kukhona lento ehamba ingibambe, ngiyamthanda lo Jesu kodwa inyama yami yangehlula, mukela uJesu bese umukela umoya oyingcwele. Waze wahamba nomoya oyingcwele, hey mntakababa ngeke usulahleke endleleni. Each and every time uma uthi 10 left yakutshela ukuthi no ungayilapha, uyakhuza. Cela use ngaphambili, mfundisi wami, cela use ngaphambili. Take a stand, mfundisi wami. Thank you, Jesus. Ufuna usizo, yize